Asisakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokuthethe nezinto. Amafasha abahlosile bathi uzokhuluza ukhokho bewe. Asisakwazi ukukhuluma nogogo, bunga yezinto wewo. Siyakhuleka kunina abakhulu, hayi khona bogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje ithisa zimbiza ngonduna kanjaba. Hayi khona yasuke yahlala, impungu sihlebulela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba. Isisa kithi siyakhala, sekhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga. Lina bodlungwane kaNdaba, udlungwane lombelebele lwadlunga emanqulubeni kwaze kwasa amanqulube esibekelana. Lina banganodumo ehlezi kaMenzi, ngiyimpunga yesintu ngiyakhuleka umhlaba wonke nasendaweni zonke la kamba kufunyene khona umfanekiso oqoshiwe. Uma ukuthi umushaka kule channel ibizo lami ngimlekelelwa kaMbanjwa, impunga yesintu, unduna kaNdaba, uNtombiza kaNcumela insizwa zamkhomba. Isilwane esincane saphuma ehlathini ekuseni ngoba savuthulwa ngoba sigcwele amabethe. Ngiyikhole likholwa ngenhliziyo engabhana kancane esontweni. Ugqamugqamisa enkakane lakhe lathi ngihamba ngithese lo sithi lathi ngaha. Umjabulelo umamatheka komkakhe ngoba njalo umamatheka uthi faca. Kuhlala kuyintokozo ukuthi ngifike la ku-channel yethu enkulu impunga yesintu TV. Namuhla angihambi ngedwa, ngihamba nomkhulu Khanyile. Mkhulu Khanyile sikubingelele sibamukele ku-channel yethu enkulu impunga yesintu TV. Siyabingelela ababukeli, okhulumayo umkhulu Khanyile wasendaweni yaseSavannah Park. Umkhulu Khanyile uyini, umthandazi? Umkhulu Khanyile uyisangoma. Ngisangoma, ngisebenza ngamanzi, ngisebenza ngemithi. Kodwa akakwazi ukuhlola. Ngiyakwazi. Ngiyahlola impela. Ngiyahlola impela. So ngicela ukuthi ungihlolele manje. Hayi akusebenzi kanjalo, akusebenzi kanjalo. Ukuhlola sinendawo yakhona esesigodlweni la sike sihlole khona uma uzohlola. Yeah. Usho ukuthi manje umbukelo wempunga yesintu TV angakwazi ukuthi afike azohlola uma ukuthi kukhona izinto angaziboni kahle. Angakwazi ukuthi ufike nje eSavannah Park ufike uzohlola umkhulu Khanyile akusize kona konke okubhekene nakho. Angifisi ukuthi sigeqa amagula kodwa ngifisa ukuthi silekelele abantu. Kunomuntu othola ukuthi uhamba nethunzi. Amathunzi ke akheka ngendlela eziningi. Omunye ukhipha isisu. Omunye uthola ukuthi washonelwa indoda kodwa akazi. Omunye uthola washonelwa intombi kodwa akazi. Omunye uthola ukuthi nje uziphilisa ngocansi. Akufanele sikuhlonizwe ukuthi ukuziphilisa ngocansi okanye ukuzijabulisa ngocansi kuyinkinga kakhulu. Manje uthola ukuthi lo muntu ngeke akwazi ukuthi ahambe ekhaya athi ufuna ukuhlambulula ekutheni yena umuntu ohleze ezithokozisa ngokocansi. Ngoba izinto eziningi akufanele sizigodle, kubalekile ukuthi sizikhulume kubantu. Ukwenza ucansi kuyinto ejulile kakhulu. Umuntu kahlangane nomuntu othola ukuthi uneyinkinga ezimembethe, ahlangane nomuntu othola ukuthi washonelwa naye, eshonelwa umuntu ayethandana naye. Ngenkathi eshonelwa umuntu athandana naye wangayo kogeza, abese hlangana nomunye umuntu. Lo muntu ngeke akwazi ukuthi ahambe kubo afika athi uzozigeza isimini esifana naleso. Yingakho kukhona abantu abaphiwa amathongo ukuthi bakwazi ukubalekelela abantu ngendlela eziningi ezahlukene. Umuntu okanjalo kwesimini esifana naleso zikhona yini izinto eziyimithi noma iziwasho ongakwazi ukuthi umlekelele ngazo ekutheni asuse lawo mathungo. Ngoba ngempela kuyenzeka mhlawumbe uzomfakazela ukuthi kuyenzeka esigodlweni umuntu umefika mhlawumbe uze ngenye inkinga kodwa udonse enye inkinga obonayo ukuthi iyona lenkinga embambile. Kodwa la ngikhona ngifisa ukuthi kulekeleleke abantu abafisa ukuthi bahlambulule ukususa amathunzi athile abanawo. Abaningi uthola ukuthi umuntu umelele uyaphupha mhlawumbe aphupha izichitho eziningi, into eziningi nje ezidinga ukuthi umuntu ahlambulule. Into enjalo ngifisa ukuthi sikhulume nababukeli bempunga yesintu TV ukuthi mabefuna usizo bangakwazi ukuthi balithole. Yebo bangakwazi ukuthi balithole usizo. Kuyenzeka umunye umuntu kakhulukazi abantu besifazane kuyenzeka ukuthi wakhipha isisu manje uyasaba ekhaya ukuthi kuzovela into kanjalo. Kuyenzeka nokuthi mhlambe umuntu othanda ukuhambelana into ngeke uzokwazi ukuthi uhambe uyoyikhuluma ekhaya ngoba bazofike bakujaje bakhulume okuthize. Into ongayenza ungeza kwabantu abafana njengomkhulu Khanyile basikuthatha sikise emanzini siyokugeza ngoba amathunzi amnyama asuke esihleli kuwe ukuze uzothi uma uye empephweni uyocela noma uphahla idlozi likwazi ukukulalela ngoba uzobe usohlambulukile ugezekile isiqu sakho.
kunomuntu lana uthola ukuthi uney'ngane ezaphuphuma nazo uyafisa ukuthi azihlambulule iy'ngane lezi ezaphuphuma. Uyakwazi nawe ukuthi umuntu lo umsize esimeni esifana naleso engasahlambululike yena kodwa esehlambulula lezangane ukuze nazo zikwazi ukuthi zihlambululeke bese emva kwalokho zikwazi ukuthi zibe yinhlanhla kuyena zifike ngokukhanya. Yebo ngiyakwazi ukukusiza esimeni esikanjalo. Kodwa-ke phela mase sekukhulunywa ngey'ngane suke sekufanele ukuthi sihambe siyokwenzela ekhaya kini ukuze sizokwazi ukuhlanganisa nabantu basekhaya kini okusemsamo. Okugeza singahamba sikuthathe siyokugeza emanzini kodwa mase sekufanele senzele abantwana sekufanele ukuthi ukhiphe inhlambuluko ekhaya uzicebe ukuthi mina ngenza u1 no2 no3 sengicela ukukulungisa zila sekufanele khona ke sikuthathe sesikise ekhaya kini sesiyokwenzela ke inhlambuluko oqala ekhaya ebese ke sesiyakuhlanganisela abantwana bakho namathonga kini ukuze beze ngesimo esihle phezulu kwesimo sempilo yakho. Ngoba ngempela akukho ekufanele ukuthi kube indlela enqamulelayo kodwa into efana naleyo ukuthi abantwana baphuphuka uma usufuna ukubaqamba igama ubagqokise into eyenzelwa ekhaya behlala. Yebo, into esekufanele ukuthi usuyenzela ekhaya ke leyo. Kodwa kokugeza umuntu nje angahamba ogeza angahamba yozigeza lawa akwazi ukuthi ahambe. Yebo. Kunomuntu lana uthi-ke yena umuthi akawusebenzisi lowo muntu loyo-ke uthi umuthi yena akawusebenzisi okanye umuthi awumsebenzeli ukumise kanjani esimeni sakhe yena noma uyakwazi ukuthi umakhele isiwashi esithile noma uyakwazi ukuthi uhambe uyekomgeza emanzini wenze leyo nto ehambisana nayo ube uzwe ngaye yena lowo muntu noma mhlambe wena oyidonsayo into ukuthi lo muntu uzosizwa yini. Ngithi ngisazosho njalo mkhulu ngasikhathi ufike esigodlweni uzocela usizo mina esikhathini esiningi ngithi asiqale sidonse ngokwasethongweni ngasikhathi ngikuhlolela izidalwa zakho ziyasondela kimi ziyangazisa ukuthi wena umuntu osebenzelwa yimithi okanye umuntu osebenzisa iziwasho ngoba kuyenzeka ukuthi uhlelwa amathongo angazwani nemithi kuyenzeka uhlala amathongo asebenzelwa yimithi kuphela. Uma ufika ke esigodlweni samkhulu Khanyile sengikuhlolelele ukuthi wena udinga ukugezwa ngeziwasho yakwazi ukuthi ngihlanganise iziwasho ezithize ezizokusiza ukuthi zigeze amathunzi amnyama sikise emanzini siyogeza nendawo ekufanele ugezele kuyona siyidonsa khona ngasikhathi sihlolo ukuthi wena umuntu ekufanele ugezele olwandle okanye umuntu ekufanele agezele emfuleni okanye empophomeni. Ngoba kuyenzeka ukuthi abanye izinto zakho zilunge kufanele ukuthi baye esimeni sasolwandle okanye emfuleni okanye empophomweni. Kunomuntu lana othi kunana nesilwane isona bese simfaka isichitho ngoba mhlawumbe uma efika kwaKhanyile angakwazi nakhona ukuthi athole usizo. Yebo angakwazi ukuthi afike athole usizo sigeze sisixoshe isilwane sisilahle izinto zakho ziqhubeke zihambe ngomumo. La ngifuna ukuzwa khona ukuthi uma isilwane nisixosha ngabe mhlawumbe ngenkathi nimgeza umuntu nisuke senixosha sona isilwane noma nisuke nenza njani? Cha, umuntu uqale umthathe umnyese ehlane la uzofika usilahle khona isilwane ebese uyambuyisa futhi usuyomgeza ke phela ngoba usuke sekade engcolile usuyomgeza ke ukuthi uyacela ukuthi ahlambululeke njengoba ekade enamathunzi amnyama okanye ekade enalesilwane ebesikhona kuye usuyamthatha ke usumnyisa emanzini uyomhlambulula ebese futhi uyaphinda uyamcupha ukuthi into enjengale ingaphindi ibuye phezulu kwempilo yakhe uyaqoqa. Kona kuba umsebenzi ukhipha isilwane ngoba siyahamba siyosilahla sibuye sigeze ebese siyakuchupha ukuthi lento njengale ingaphinde yenzeke phezulu kwempilo yakho. Asingageqa amagula ngesizathu sokuthi inamba yakhe iyona le lokuvela la umbukelo womntwana wesiTV uma ukuthi kukhona okunye afisa ukuthi acaciseleke kukona noma efuna usizo uzokushayela kuyona inombolo yakho le ayibonayo lokuvela mhlambe ngaphambi kokuba siphethe utholakala kuphi ukuze umtshele umbukelo womntwana wesiTV ukuze athi umehlela ifuna ukuzokubona abesazi ukuthi kuphi la utholakala khona.
Okay, umkhulu Khanyile utholakala kuyona le nombolo evelayo la endaweni yase Savannah Park ngase Pinetown noma okanye ngase Chatsworth ngiphakathi nendawo. Umuza kumkhulu Khanyile ufanele ufone wenze iappointment. Ngiyacela abasebenzisa uWhatsApp baningi ama message angenayo ku WhatsApp kwesinye isikhathi ngeke ngakwazi ukuthi nginiphendule nonke. Ngiyacela ukuthi ongcono uma ufuna umkhulu Khanyile umfonele ungasebenzisi uWhatsApp ngaphandle mekusho yena ukuthi mhlambe kukhona ilist ekufanele uyithole ku WhatsApp kodwa uma uzobuza nje uqala ukukhuluma nomkhulu Khanyile ngicela ukuthi mawungifonele. Asibonge kakhulu kwembukelo empunga yesibu TV ukuthi ubukele umfanekiso oqoshiwe. Siyacela ukuthi niqhubeke nisubscribe kwi-channel yethu enkulu impunga yesibu TV bese sithi nje impunga savuma abadala kwanzima baphika ubizo bakhula izinto zaqala zagasa ibona ubuhlali namabhayi sehamba lendlela kunzima bangani baphenduka izitha idlozi isibize emanzini yabanda phakathi kuyashisa thokoza phakama dlozi nasi isikhathi sifikile nababantwana banibize ehlana ngeni baphenduleni sasisoneni kuba nobana ngeni sihawukeleni nathi sizingane kulomhlaba sithwele izono zethu. Bogogo nani bomkhulu ngiyazi namaphupho ngami asibaqulela amahubo manje lapho umhlaba ngami abangani sebejikile naba edinkinga zami dlozi ngiphethe wena ngiyazi ngiyabafane nami asibahube batatasela sibayeke baxhamazela ungalingi ubathethelele.